Kosesizwe sila ungqongqoshe ula kanjalo ungqongqoshe kwezobuciko uthini nje kuwe kuvakashela indawo yakho ikakhulukazi kuzokhulunywa ngezobuciko nokuthi mhlawumbe kupho kuvezile ukuthi kuthuthukiswa amaciko lapha endaweni yakho. Mhlawumbe siqale silukise lapho sibhekele ingonyama indawo le ejulile ungqongqoshe wezamasiko namaciko mangabe ezoza endaweni lapho khona kulele amakhosi kaZulu izilo eyilele lapho ke nama abadala ngafika khona kuthiwa asibhekele ingonyama kuyisibusiso esikhulu ngoba indawo lezi ezinomlando eyidinga ukuthi mabasondele bayithuthukise njengohulumeni ukuze izoba sebalazweni. Amakhosi akithi angalali nje endaweni enganakiwe kodwa makusondela uhulumeni nami ngiyakwazi ukuthi mangibhekela isilo ngibuyele kuso naso isilo sibone ukuthi indawo isabhekeke kahle nangendlela naye singathokoza ngayo ngoba siphila nje sonke lapho kukhona amaliba noma amadlinza lapho kulele khona okhokho bethu siyayifisa ukuthi lezo indawo inakekeleke ngayo yonke indlela ziphephe nalawo madlinza anakekeleke futhi kwazi ukuthi kulelo bani. So-ke thina umsebenzi wethu njengamakhosi ukuthi sibhekeke ikakhulukazi lezi indawo lezi ikakhulukazi ezithinta indlunkulu nesizwe sonke nje samaZulu ukuba azazeke futhi zigcinwe zizinhle futhi zinakekelekile kungadlalelwa kuzo. Umsebenzi wethu-ke thina njengamakhosi njengoba sibheka izizwe nje ukuthi sibheke lokho mkhulu kakhulu umsebenzi ngapha kwaNobamba ngoba sigade konke lokho sigadela ingonyama.